Sanibonani, igama lami nguMso. UNomusa, abanye bangazi ngoPrecious wakwaButhelezi. Kodwa-ke ngizalwe eMsinga nokuyila engihlala khona eMsinga. Ngomhla ka-29 July 2023 kwenzeka isehlakalo esimangalisayo empilweni yami la impilo yami yashintsha kakhulu, ayiphindanga yafana ukunakuqala. Kwakuyilanga la ngangivuka khona. Not ukuthi ngikholelwe entweni kodwa into yewumuzwa wangaphakathi eyahlubula konke ukubuka kwezwe ngendlela elingeyona, yangiphoqa ukuthi angingene ngijule kimina ngaphakathi eqinisweni nasekuqondeni lento esibiza nge-energy nokuphila. Lokho-ke kusho ukuthi angibange ngisabuka izwe ngamehlo emfundiso. Sonke iningi lethu esidlula kuyo ngesikhathi sisakhula la sifunda ukuthi uyakhula ufunde usebenze wenze lokhuya nalokhuya. Kusukela ngesikhathi-ke ngaphaphama ngihamba-ke lolu hambo esilibizwa nge-spiritual discovery journey. Siya-connect-a nama-ancestors, siya-connect-a neqiniso eliphila kumuntu nomuntu ngaphakathi. Impilo yami-ke ayisaholwa yizinto ezibonakalayo kodwa yizinto engizizwayo, engizaziyo nengiziqondayo beyond lokhu esikubona ngamehlo enyama. Kunezinto-ke abantu abangaziqondi ngami spiritually, ngithanda nje ukuzicacisa ziwu-8, okay? Ngigayidwa ukwazi kwangaphakathi, not okungaphandle or external validation. Iy'nhloso ney'nqumo zami zisuka from deeper sense yeqiniso engakwazi ukuthi ichazeke logical. I-awareness, i-highly sensitive yami. Okusho ukuthi njengoba sengiphapheme, impaphamo yami ngesinye isikhathi ngiye ngizwe ngazuthi i-energy kulula ukuthi ngizwe i-energy and i-emotional truth beyond amagama. Ukuvuka kwami-ke was not i-escape empilweni njengoba abaningi becabanga, hawu usufuna ukuyeka ungasebenzi, usufuna ukuhlala dekle phansi. Cha, konke lokho kwakuwukuthi kufike into ewulwazi olujulile olungenza ukuthi ngingene kimi, olwenza ukuthi ngibe more aware ngakho kokubili oku-existayo kwi-duality, light and shadow within myself nakwabanye abantu. Ngihamba-ke angihambi ngedwa, ngixhumene kakhulu-ke nobabiza noma ngabaphansi noma ungabiza ngezingelosi zakho noma ngabe ubabiza ngaliphi igama. Okubalulekile nje ukuthi angikho ngedwa kulolu hambo, ngisapothiwe, ngixhasiwe abakithi, inkumbulo, imemory kanye ne-spiritual guidance. Ke lwe-continuous transformation okusho ukuthi ayikho into ngami e-fixed njengamanje. Uma bewungazi izolo wangibona izolo, cha namhlanje angiyona leyo nto, ngiyashintshashintsha nje ngaso sonke isikhathi. Ngesikhathi impaphamo yami ithuthuka nobumina buyashintsha. Kuyimanje-ke izinto ezingihehayo izinto eziyiqiniso noma ngabe alikho comfortable. Lokho kuyi-illusion, akusenawo amandla around mina. Noma ngabe kuthiwa ku-challenge ubudlelwane, ama-relationships noma iy'ndawo engiba kuzona. Lokho kubalulwa abantu basemndenini wami, abantu bengibabiza ngabangani, njalo njalo nje. Wonke umuntu, any type of a relationship now ayisekho based ekutheni ngoba nakho wawu-childhood friend wami. Cha, sekuyiqiniso, kuyilona engi-drawn kakhulu nabantu abaphethe iqiniso. Inhloso yami-ke or i-purpose yami, inhloso ngqangi ihleli kakhulu kwi-expression nokuvusa abanye abantu. I-expression ilokhu okukhona kwiy'nkomba zey'nkanyezi zami masibuka kwi-birth chart, ngoba ngino-Mercury kwi-birth chart yami. Kahle kahle ngine-spirit sokufundisa. In fact lokho ngikubone nje ebugqileni bami bonke for the past 15 years. Ngangiyisigqila, ngangihlezi nje ngiwumuntu okhulumayo ngaso sonke isikhathi, so ungambiza njengothisha kodwa not wasesikoleni. Okay, okunye-ke ngi-operator phakathi kwemihlaba ehlukahlukene, meaning the physical ne-spiritual world. Ngiphila impilo nje normal njengoba bonke abanye abantu, kodwa indlela engibona ngayo impilo ayifani, sengiyibuka ngokujula, ayisafani ngale ndlela yeningi labantu. Okuningi okwenzakalayo ngempilo zethu akukho ey'ntweni esiy'bonayo ngamehlo enyama. Only 10% wezinto esiy'bonayo masibhekile is about our entire existence-ke. Lokhu engikona, it is not just a persona, kodwa kuyi-reality engiyiphilayo eqale uku-unfolda ngo-2023. Nakhona ingaqali bese i-final call. Kade ngaba khona kwi-spiritual journey mhlambe as umzalwane, njengoba kwenzeka ebantwini abaningi. Sometimes you feel like u-drawn ekutheni usindiswe and you call yourself a born again Christian. No, that is just you being called into the light, okay?
Yeah, yilezo nje izinto ebengithi angiyicacise nje kakhulu. Uma-ke mhlambe ibingekho relevant kuwe izomthola umnikazi wayo ngoba baningi abantu abangena kulolu hambo ubuwena bakudala beyashintsha ube umuntu omusha sha.